Ungijikele so. Yeah. Ngiyambona guys, uthi akamsindi, uthi lo number 10 awumsindi, umjwayele, usegazini waphiwa yena. Umama uthi makavela umama wakhe wamtshela ukuthi uyogqoka number 10. Introduce yourself to our viewers with your name, your surname, usho nokuthi bodlalela iphi team namhlanje. Igama lami Sandisile Sikhosana, bengidlala eDelmas Royal Lions. Okay. So Sandisile yini into eyenza ukuthi udlale ibhola? Why did you choose ukuthi wena ufuna ukudlala ibhola? Nami ngapha mangilaza umaye ngabona ngathi ngcono ungalahli talent yabo because ufuna yabo khuphuyisa nami ngibe ngale phezulu yabo kuba upcoming superstars so na ibanyana ngizibone ingalo ngifana nabanye vile team. All right. So performance yakho namhlanje wena as an individual ne performance team yakho mawuyibhekile benjani? Namhlanje beyiphuwa sidlala sothi beyilevel balegile balahla ifocus bangasishanga on udliwa kwethu amagoli bekumele sathole igaming manje sasaqinisa fair uma penalty aluza khona uma penalty. Speaking of ama penalty awona njayami wena ufikile lapha ugqoka number 10 number 1 ugqoka number 10 angikwatisi ufikile lapha ushaya ama dance uzuza ipenalty kanjani? Amshithi lapho bengilahla goalkeeper ene bese ngimlahlile ngathi ngiyashaya kanti ngizoliphamisa zange ligcwalise laphelele emoyeni. Okay, so what is it that you learning from leyo nto leyo? Ukuthi na next time bangishaya yabo vele ngenze make sure ukuthi ngiyaligcwalisa ene ngingasayenza ama steps amaningi because now agcina ngidida ingcondo bese ngihambisa phansi. All right, so ngizokubuza question nyane tricky ne upreferani ukuthi ushaya i-hat trick niyadliwa or 2 yama own goals i-team win? Phinda ucina. Hat trick niyadliwa, ushaya hat trick team yadliwa, nina niyadliwa. 2 yama own goals niyawina. Ukhetha yiphi? Ungaprefera yiphi? Hat trick. Nidliwe? Make sense lento le. Nidliwe? Vele hat trick. Ngishaya hat trick. Ngoba motha ama own goal bese kuyowina la. Kuwina nina ngama own goal lawa. Ngisho niya leader already bese ushaya ama own goal mara still niyawina. Ama own goal. Where's ama own goal? Ama own goal ayituna? Yeah. Hat trick. Niyadliwa nge hat trick? Ngampani. Kampani ndliwe? Hat trick. Okay. So wena okay ne. Mobhekile ne ku pitch. Iphi position enzima unawo wonke and why ucabanga ukuthi inzima? Mangibhekile so. Defend. Unzima defend. Why? Because ayishomele basiprotect thina abaphambili ukuthi ama defender wethu mele enze make sure ukuthi awuyakhangenayo bese thina senza umzamo phambili. No goalkeeper namele yakhulume nama defender ukuthi ngeke ezofahla longena kuye bese thina sakora laba bale phambili. Okay, all right. Iphi best player ongafisa ukudlala nayo in the future? Stay. All right. Chawubani? Udlala ku? Chambata Sundowns. Yeah. Okay. All right. So kumntana omncane nje yabo odlala before siya lapha ubani ogcoka number 10 ucabanga ukuthi akamdeserve kuplapha anyway noma ngaye ku PSL or ugcoka number 10 ucabanga ukuthi lo ufaka number 10 mahala akamdeserve nalaso uQueen odlalela iButleng United. Indoda mfana uThwembu. Okay, ungathini kumntana omncane ofuna ukudlala ibhola okhulayo ofuna ukudlala ibhola amazwi nje few words encouragement ongawasho kuye? Ata focus alalela bocoach abene discipline amamela ajime angalahli focus ne experience uzoba sharp. No, thank you so much for isikhathi sakho number 10. Hayi khulile.